Gagasi FM. Hello, hi, Sanmonani, and welcome to yet another episode of Elevate, brought to you by Gagasi FM. And you know, when you see this face, we're here to elevate your lives with conversations that will really, really excite you. And today is no different. We're sitting with the Q twins. Their names don't start with Q. It is Vigi and Virginia. You would have seen them break into the music industry through Ama Idols. They joined Afrotainment a bit later, and today we're here to hear their story. Guys, issue. It has always been my dream. Skip it there. Salmona. Andilimele kodwa namhlanje moyeni ninjani? Siyaphila. Hey guys, manje nizokhuluma kanjani? Okay, sizozama ukuthi sikhulume ngohlukana. Akhulumele ichoir. Niyaphila. It is so good to see you. It's so good to see you. How are you doing in the new year? Virginia Novich. Sijabule kakhulu uVigi ngapost ivideo lapha ngathi unyuye wenu bafethu bunjani wangikhaca. Wathi right. Yeah. So yeah, si right bafethu siyapusha. Yeah. It is so good to have you on Elevate. La sikhuluma ke nabantu that we almost often always see on our social media platforms or on our TV, but sifuna ukwazi the backstory ukuthi bawobani. Bengiqala ke mina ukuzwa ngendawo yase Nonoti. Guys kukuphe Nonoti? Okay, Enonoti is Kole. Enonoti. Yeah. But actually sisuka eDoornkop kwaMlilo sithenga kwaDukuza. KwaDukuza. So ngiyangapha north ngakositela. Yes. That's where you're from. Yeah. Okay, nakhula khona. I know ngesikhathi kade sikhuluma we spoke about the fact that you guys are omagcino ekhaya. Yeah. Futhi kude nama siblings enu. Just Yeah. take me back to your upbringing. Kwakunjani ukukhula nithengwa kwaDukuza? Oh, kwakumnandi kakhulu sinoseswethu omdala, sinesilungu, sinesithele. Nje kumnandi sikhule nje sithuthiswa kwamagcina. Yeah. Uyabazi nabo amagcina ukuthi bathuthiswa kanjani. Thayeke kwashiza ijani khona. Londaba. Thayeke hayibo, yeka ningane ezilale sikhule kanjalo. Thiwa yeka ukuklina. Thayibo uthi umayibo, hayibo vukani uthi mathongi amangikhona kwabalala ovi. Yeah, sikhule kanjalo, siphathiswa besiphatha kahle osisibethu nobhudo yedwa naye siphatha kahle. So asikhule kamnandi kakhulu. Abazali benu bekhona ekhaya. Babazali abanjani nje mhlawumbe banikhulise kanjani? Umayo nobaba ubaba noma abafundisi. Sikhulele esontweni kahle. Ubaba wami umfundisi, uma wami umfundisi, so uyazi ngo11 sibhekisa khona. Sikhule nje kulo environment. Yeah. Ningane ezisontayo ngiyakholwa futhi ekhaya. Is that where you started your singing? Naqala ukucula esontweni? Yeah, saqala ukucula esontweni siqale in early age ucula. We used to love ukulalela osisi bethu becula sinowele bayacula yini abantu ekhaya? Wonke umuntu ekhaya? Zion, singamazayoni, so we used to love. We still do. Me too. Ngiyawuthanda umculo wasezayoni. So besibabuka becula, so in the early age saqala saba ama singers ngawubheka kwazi ukuthi ubheka and wawleader and we started writing our own Zion songs. So saqala lapho ke, and then yiko uthando lanyuka saze safika la isikhona njengamanje. Niyakhula nibhala amaculo enu manje, you've been inspired by the church environment that you find yourselves in. Khona mhlawumbe nisalukhumbula from your early childhood iculo enalibhala nisebancane? Oh my God. I remember we when we went to the competition, Sinovici, now the song that we sang there, it's a song that we wrote for ourselves. Sure. As I decide to go to si tule, it's umhlaba. Utwele amatoma umhlaba. Utwele isintaba umhlaba. Utwele amache umhlaba. Nya tela ngobunono. Ay asibambe lapha.
Guys, that's literal goosebumps. You guys sound so amazing. Thank you so much. Does this mean ukuthi ngesikhathi nikhula you knew from a young age? What was the dream? Nanazi ukuthi nifuna ukuba abaculi menikhula. We always wanted to sing. Sikhule nje vele osisi bethu abadala ekhaya becula, so we loved it. Kubona sathi no, nathi siyafuna ukuyenza lento. And uNkulunkulu besingabazi ukuthi uzogcina sifikise la isikhona namhlanje. We are doing what we always wanted to do. We used to sing at school as well. Besifika esikoleni ingane bayasazi bayawazi amaqwabe twins. Nana amaqwabe twins even back then. Yes. Okay. So bayawazi bathi ayicela isiculelana uma kuyivalentine isicule ngomuntu wakhe. So abantu they used to know ukuthi ay amaqwabe twins mfethu owabize bazocula, and then thina sasinganendaba umuntu mawasimiza wathi wele yaniculeni sasivile siqhuma Nanivele ni. sisho and then sicule And speaking about school life, ninjani ke la esikoleni? Ningane njani? Niyasho ukuthi niyakuthanda ukucula obviously. But were there any other interests kunjani la esikoleni in your school environment? Yo, into esingayisho nje ukuthi esikoleni bebesithanda kakhulu. Oh yes. Every kids bebefuna ukuhlala nathi, befuna ukusizwa sicula. Bekuzoqhamuka ingane ezisuka kwezinye izikole zizofuna ukuthi siyiculele. Bekumnandi, ayikho nje into engayisho ukuthi esikoleni khona nje into wrong. Hayi ke menginokufecula lapho oqwabe ke la. Oqwabe ke la abacula lapho. Yes, I think besazi nowele ukuthi lento le ikhona kuthina, but sasingazi ukuthi izosithatha isibeke la esikhona njengamanje. Ileyo mfihlakalo uNkulunkulu besifihlele yona sisezingane, but ukucula bekuyinto umuntu noma esontweni noma usesikoleni makuthiwa uzani assembly nizoculela izingane sasingasabi sasigquma siye phambili, and I think sasigruma sigumela ukuthi sazoma in big stages. Yabo sesibuka manje So nacula esikoleni nakhula nilezo ingane eziculayo. Mawukhuluma Virginia, you speak about how abantu babenithanda, a lot of people that you went to school with. But we saw when you guys broke into the social media space, ukuthi there was a lot of opinions, mhlambe mengayibeka kanjalo, ngani, particularly how you guys look and how you guys presented yourself. Kwaniphatha kanjani ukubona that kind of response to you, particularly about how you guys looked? Angifuni qamba manga social media really did. Yasilimaza like kakhulu, but njengoba sikhuluma sinovisi ngabantu thina bamthemba kakhulu uNkulunkulu, abazi ukuthi when you put yourself out there, abantu they will have their own opinion, and ngalokho sibonga uNkulunkulu ngokusiqinisa endleleni. It really yacishe, and akuyi into encane. People kill themselves ngezinto babezisho kuthina, people baba nezinto abazenzayo, but uNkulunkulu ngaleso sikhathi thina sinovi wasiqinisa. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uqale ukuteste, and then mase kutestile ethi hamba Gideon khawula namandla. I feel like that because kuthe kwenzeka safihlwa ukuthi sikubone, sekudlulile sakubona ukuthi kanti bekunje, and then to see people killing themselves ngamagama thina beshiwo kuthina. Sibonga uNkulunkulu ngokusifihla nokufihla ingqondo zethu, because at the end of the day uyena ngeke kuzokuba umunye umuntu. So I mean, you guys saw the kind of response, the things, the terrible things, I think, we saw everything that people were saying. And then my dad used to say, go and see it and flash it in your mind. Sure. Because stay away. No, you will eventually, if you out there, ufuna kubuka social media, ufuna kubuka abantu bakho ukuthi bafunani, abantu bakho bafuna what kind of a music, what kind of sengenza kahle, because at the end of the day labantu esibahambisela umculo ufuna sibuye sibalalele. So when you're scrolling down, obviously uzohlangana ne-comment. Look at it, scratch it in your mind, and uqhubeke ukhuleka uNkulunkulu akupha amandla, because at the end of the day awifikelanga la.
awukhona uNkulunkulu okuplaceile kule ndawo we were placed so yena sicela uNkulunkulu sipha amandla ke sesila usibeke la ngoba bengithiwa bungafuni ukuthi sibe la besingeke sibe la because umbuzo wami ubuzothi how did you guys rise above how did you into oyisusa kanjani emqondweni wakho lena and put it aside yini enaniyenza ngaleso sikhathi when you're faced with into ekanjalo that would help you ukuthi nikwazi to put that aside engakusho ukuthi ukwazi ipurpose yokuthi why you doing this that is going to be a very big help engqondweni yakho kwi-mental health ukuthi uyibuze ukuthi ngiyiqaleleni lento ngiyenzelani mina lento then everything esho ngabantu ethi njengeyintuli uzobona kuphelele emoyeni and add up to that kumethemba uNkulunkulu yabona ngoba ngishilo ukuthi sikhuliswe abazali aba so in God yes ukubuza uma ethi akekho umuntu ongana test this is yours hamba ubuza uNkulunkulu ukuthi wenze njani I'm here to help you ukuthi ukhuleke nginyuke nawe entabeni but le ndlela ingeyakho mina okwami ukuthi ngikusize ukuthi uNkulunkulu umnyukise kahle le ntaba but le ntaba ingeyakho so ukuya uNkulunkulu siya uNkulunkulu sithi Nkosi senze njani makunje and then uNkulunkulu sobona kulula and uvela ube ngathi umlilo kuba lula bafethu kuba lula ngakusasa uvuka usmile ngakusasa uvuka usunomcabango omusha ukuthi wenzeni yabo I only think it's people that have never met you guys in person that could have omunye umbono ngani yazi meeting you nabantu abawarm nibahle niyathandeka like so I think ukuthi abantu ngempela that have never experienced you guys especially like in a space like this and speaking of purpose what do you think nina eyeni purpose is our purpose umculo we believe that we are soul healers kusukela kudala that was igama sazi phalona in early age abantu bayazi kuleya competition sasikuyona ukuthi we called ourselves soul healers sidila nenhliziyo siyidokotela wenhliziyo yakho mawufuna ukujabula uzothola la mawufuna ukudansa uzothola la mawufuna ukukhala ke futhi sikhona and then masingakwenzanga we can feel it ukuthi khona into ekumele siyenze esingakayenzi so ingakho sithi ipurpose yethu ile and then there is a small story that my mom told us ukuthi ngesikhathi sizalwa we were literally dead usebekuthengwe ngisho amabhokisi ukuthi amaqwabethini njengamanje angeke saphinde bonakala and then umayo uyasho ukuthi sabuya and then we don't know and then thina sithanda lento kakhulu and then siyabona ukuthi you know what mhlawumbe yiyo lento le sibuyisele lento le yona senza isiphathe kabi masingayenzanga uthuthuthi yabona sibona ukuthi okay you know what this is what God gave us ukuthi sizoyenza la emhlabeni noma sibuyele so sanibona ke the first time I saw you guys was on my TV screen. I feel like the first time a lot of us like South Africa saw you while we were TV too. You guys were on Idols. Tell me about that journey before we talk about how things unfolded and what happened. Kwakunjani nifika kanjani kuma auditions nani senike nawabuka ama Idols for a while nathi ngeke nathi siyaya lapha yana. How was your journey? So ekhaya my idols competition beyayibuka kakhulu so ngelinye ilanga usisithule ebona sicula sinowele wathi kodwa weleni niba ngumsindo why ningayi kule competition niyocula kuyona ngoba niba ngumsindo like habe no join ezinye ingane bakwethu sahamba socela ubaba athi baba no mina niqeda isikole phinde esikoleni so what grade were you in hathi nivela sasiyokwenza grade 11 I think grade 11 sasingakaveli phela saqeda isikole and then we went to Idols so sathi siqeda isikole and then ke sabuyela ubaba wayethe no finish school first and then go to Idols senza njengobaba esho and then we went to Idols so menifika lapha obviously you guys knew that at some point someone is going to have to leave khona ozosala kule competition khona futhi ozowin nanitheme nikhuluma ekhaya nathi
sizohlela kanjani ngoba phela kwathi mase kwenzeka nenza ngenye indlela kodwa nanithe mini discuss nanibona ukuthi nizokwenza kanjani competition, it was fun to be a competition. We knew vele ukuthi at the end of the day vele khona vele uzosala ikhona vele uzonyuka, but ongikuthanda kakhulu isimo esesikusona njengamanje. Engikuthanda kakhulu isimo sesikusona njengamanje. They played a very big role empilweni yethu ukuthi sibe khona la isikhona namhlanje. People who watched us baqala ukusibona lapha kuleya competition. So now we're appreciating them kakhulu ukuthi they had isandla ekubeni kwethu la isikhona namhlanje. And then so why the decision for you guys to leave together? Why couldn't you let who was eliminated? Why couldn't you let them go home? Akubeke lo munye. Why the decision ukuthi engeke one or nothing, all or nothing? Ngesikhathi sithola ithikithi abantu babona the first time sifika sizothatha amathikithi lapha kuba idols. We are very happy and so excited, and we just wanted to be together. And safika kwi competition, we did good, and abantu babona ukuthi hayi ama Q twins enze kahle. So yeah. Saqhubeka ke. But ekugcineni kukhona okuhle okwenzekile. Besithanda ukuthi sigxile kukhona nezinto ezenzeka, and then let's move on. Siqhubeke nempilo kube ila sikhona. Kube mnandi. Yazi ngiyadizwa manje kwelika moya ke la nginibamba khona. Sakijim. Okay. Sanibona ke niphuma nangena Afrotainment under umalume wethu simthandayo. Unithola kanjani? Kuphi kwenzakalani? Kungena ucingo. What happened? Take me through that. DJ Tira called my dad. Sesiphumile kwi competition. Called my dad and ubaba uyasho ukuthi azikhona umuntu ongifonelayo. Uthi DJ Tira. Engakholwa ukuthi uthi uyena noma wayekhona. No. I think he knew. Even know what DJ Tira baba. The one and only, the legend. Athi baba ushilo athi cela ukukhuluma, and then they discussed izinto nabo, and then we went to the studio. We met to DJ Tira, and Hamba was born. It still feels like a dream to me. And on the spot, he had said, no, I want to work with you guys. Yes, washo wathi phela amazi malume ekhuluma akasishaya studio kube mnandi kube nje, and definitely into esayifelayo no Virginia sashaya studio kwamnandi kanje. And then how was your experience khona Afro sinibonile nafika nibancane? We just saw isombe senu actually nisebancane. How has your journey been lapha na Afro experience en khona? Amazing. Afro, you see umphathi wayo, and and then you can see ukuthi what is Afro. Yes. DJ Tira will teach you Afro ngayo umphathi wakhe. So thina sibone ngayo ukuthi what is Afro. So as I'm saying DJ Tira umphathi wethu, simbiza ngo DJ Tira singakayi ku Mr Kati. Thina ngokumazi kwethu nokwazi Afro sikwazi ngayo hard work. Yes. The way afuna ngakhona ukuthi abantu bakhe show up. Umsebenzi wakhe. Yes. He doesn't play with umsebenzi wakhe. DJ Tira wants his work. His focus. Uhleze up to date. So iAfro bona ngayo ukuthi I say Afro ke manje ngokubona yena. Yabo. Yeah. And so, what could you guys say? Because there's been amahebezi, a bit of speculation. You guys are no longer a Afro. Nise khona Afro. Really? Ngifuna ukonfirma nani. Ngizengani. Yini futhi abantu bethi anisekho eAfro? Okay, it's because the Kwabe Teens have their new company. Igama layo. It's called Rhythm House Records. I guess sibuze wena. Noma sibuza uwele. Uwele wakwaQwabe, right? Uhlala kaQwabe, right? Me decide uwele ukuyokakha umuzi eceleni. Kusho ukuthi Sibonga akasabhilongi kaQwabe yini? Usabhilonga kaQwabe. Yes. So you guys, what happened to us? Into esiyenzayo as amaqwabe twins. Since sesifikile kwi industry, abantu bayibonile ijourney yethu from
the competition to Afro. Abasibone phela abantu bekhula nathi ake sisiza abanye. Ngoba sasizwa nathi ake sisiza abanye sizame nathi ukuthi sidonsa abanye njengoba nathi sadonsa. But we still still working with ilokuzi Afrotainment. Okay. If umalume sifonela manje ethi Q-Tins come to studio. Interview yami. So I siyabale sakushiya But at the end of the day it's umsebenzi kuyasetshenzwa siyaphambili siphusha igama elilodwa asiyeni phambili sonke uyayibona. Okay. Yeah. So just to be clear, aningakahambi eAfro, but you guys have now opened your own record label. Yeah. You guys are hoping ukuthi nizosayina amanye ama-artists ngaphansi kwe-record label yenu. But for now it's not ama-artist esowasayina kwamanje amaqabethwins asakhipha i-album yayo ngaphansi kwale Rhythm House Records. Rhythm House. Yeah. Okay, no ngiyanizwa. Seyicace bhayi indaba yethu. Okay, ngifuna simove siye phambili. You guys, like we spoke, came into the industry very young. What would you say kumuntu omusha into the music industry who's going through a particular challenge, especially as a young girl? I mean, we spoke the other week with Unoma about artist management and the likes. What would you guys say as advice to someone who's new in the music industry and young and a female? There's a lot of things, but isikhathi esincane engakusho kumuntu. Yeah. Engafuna nje ukusho kuyena ukuthi treat it as school. Yeah. Treat music as school. Learn whatever you wanna learn. Learn, funda yonke into odinga ukuthi uyifunde ephathelene nomculo. Ngisho kuthiwa incane kangakanani ungayibukeli phansi ngoba iyasebenza somehow kwi-industry. Yeah. Okay. Okunye futhi ngakusho ukuthi izibophezele, have your plan B. Go to school and study. Don't go to music and then be like, this is gonna be my career. Have a plan B. Try and go to work. Music, it can be here today, tomorrow it cannot. Yes. And it needs your patience, needs money. So dingayo ukuthi funda, respect. Ngisho kuthiwa umngakanani, hlonipha abantu osebenza nabo, hlonipha i-team yakho, uzokuthatha kokubeke phambili lokho. Yeah. Uma sikhuluma about respecting your music, is there a particular time where Nina, njengamaqwabethwins, you were going through a hard time, but abantu babengazi? Sikhona isikhathi la ningacabanga khona where you were going through a hard time, but people didn't know. And how would you say you responded to isikhathi esinjalo? Ziningi. Uyakwazi ukushiya umzali wakhe ekhaya engekho right, but we have to go and sing. I remember another accident ingane bhuti wami eshisa amanzi umzimba wonke and I had to go to stage. And basitshela kuthiwa anosesibhedlela kuthiwa ingane ayisa-respondi and in 5 minutes I'm on stage. But ngiye ngisho ukuthi mase sasingenile stage we focus lapho and then mase siphumile yaqala ipanic. Sebenjani unjani? So iziningi izinto ezenzakalayo kanje kuthini kanjalo, but at the end of the day uthisha makuthiwa uhlukane nomuntu wakhe still ufuneka ethi ubaba umama. You don't have to the show must go on. You have to be professional and uqhubeke ubajabulisa abantu. Yeah. And if we're looking at the current state of umculo manje eSouth Africa, uthini umbono wena? I mean, sekunama genres amaningi. You guys do Afropop, there's amapiano, there's igqom. What do you think, Nina, as ama-Q-Twins, about the state of umculo eSouth Africa njengamanje? The state of umculo wase South Africa right now, I think the world isiyazi nge-South Africa. So mapiano ayenza manga, ilokhuza igqomi yayibona ayenza manga. So yabona nje umaskandi wenza manga, Afropop is doing well. So kungaba ile ye AI.
I But but imagine, akakasondela ngibona akakasondeli la. AI sikhulumile ukuthi isikhona. But It's I either think, you adapt or die. yeah, you adapt or die. You be like, as a musician, as a creative, Yes. we have to make sure ukuthi you adjust to everything. Kala Yebo. ayingekho TikTok ukuthi you stand in front of the tech and promote. Yebo. Kwaku just a Facebook live we save abantu bebone khona. Manje so promote iculo lakho laphana. And abantu belithanda. I think as a musician, if no uhlezi adapt and don't stop. Ukuthi khona ama technology amasha, don't stop. But for ama writers ngoba sokwazi ukuthi ubhale ukuthi hey ngicela ubhale ngothando and then AI qeqeqeqe ngothando. For ama writers keep on writing into engene enhlizweni, ayona AI. Keep writing. Ma producers nakhona keep producing those songs. Bengapheli amandla. Yeah, so umbuzo wami mina bengizothi kunina, if there's something engayishintsha about the music industry, so would that be i-answer yenu ukuthi Definitely. singashintsha i-AI? Yeah. Because amathuba amaningi abantu ababhalayo njengamanje abasebenza ngokuthi babhalela ama musicians ama lyrics AI manje has took over lezo zinto lezo. So uyabona nje ukuthi izingoma manje sekumele uyinciphise izikhathi yabo because now you promoting on TikTok and abantu bazi leyo part ya leyo ngoma. So there's a lot of things that I could say ingashintshwa but njengamanje kumele si-adjust bafethu siye phambili. Ayiye phambili. And speaking of going phambili, you guys dropped. Yeah. Congratulations. Thank you. Under your new record label. What do you call it again? Rhythm House Records. Records. You dropped manje ngoJanuary. Khona umuntu ose drop i-album and just ngena nje ku-2026. Tell us about what's there, what can we expect as your audience? Kwi-album yethu kunengoma ezo-10. Okay. Ithi imicabango isihloko sakhona. Many people were asking us ukuthi guys why nithi imicabango kwenzakalani? No, ingoma ephakathi ekhuluma ngalento ade sikhuluma njengamanje ukuthi you go to stage and awukwazi ukubatshengisa abantu ukuthi how you feel. That's why siyenze ingoma specifically about that ukuthi nathi singabaculi siyadila nezinto kodwa we try not to show singabantu nathi. Yeah. And nomuntu lapha ekhaya it's either it's work, it's either it's kephi uyakwazi ukuthi uye emsebenzini ulimele ngaphakathi usufika emsebenzini eyabantu ngathi abayiboni lento but sometimes just be kind to anyone la ngaphandle. So igama lesihloko sealbum yethu ithi imicabango imicabango it's because we have a lot of genres. Umucabango ucabanga out of the box. So into esiyenzile sinovijina uzofica umaskandi lapha. Okay. Ufice afro pop lapha ufice street step sicabangile safaka phakathi kwi-album yethu. So i-album emnandi kakhulu abantu abahambe boyilalela emakhaya. Abantu bahambe boyilalela emakhaya. Let's talk about your music writing process. Nibhala kanjani amaculo enu niwathatha kuphi because I know ukuthi nithi most of your songs niwabhale nini. Niwathatha kuphi from what you're going through noma nibuka ama past experiences. How do you write a song? Ama-Q-Tunes mebhala ingoma kubele ebona into eyenzakalayo. For instance, kumele kwenzeke something kuthina noma kwenzeke something kumuntu. Nje sihlale sambe saluni senze ikhanda abantu bexoxa. Sithi hayibo yazi lento singayishaya nje ingoma. Nobhala bathi seduze kwethu. Sizokhipha ingoma. Sure. So thina sibhala ngayo yonke into. Sibonayo right efanele ukuthi abantu ibalaphe or sixwayise kwesinye isikhathi siqhumezela uthando ngoba abantu uthando kubona sithi singamagezi ngeke bafethu sesilimale kakhulu njengamanje silahla ithemba thina siyalibuyisa siyakutshela ukuthi ukhona umuntu lapha ongamthola wena othanda wena ngendlela akuphelile yabo. So we write about those things. Uthola ukuthi umama usehlale una 48 years kodwa thola ikhehla livelela imlobolo lithi hayibo kanjani siyamtshela ukuthi kukhona umuntu okwenzayo lokho kuyena yabo akayedwa esimeni. So we write about those things eziqhuqhumezelayo izinto ezijabulisa idansisayo. Yes, and speaking of izinto enibhala ngazo, there's a song on your album, your new album, elithi Sobonana. Powerful, moving song. Take me through the process yokubhala lelo culo in particular.
Oh my God, besise khona everyone knows uproduce uMondli Ngcobo. Sasinomondli Ngcobo. Oh my gosh. Sasisikhona e-studio. Ngomondli Ngcobo ndabazi ukuthi ujani. So ngithi qephe ngaphandle ngiyoqala ngibuye ngithi singing the song, singing nje sicula mfethu kukodwa. It was so angazi ngathi ngangingekho lapha ya kuleya room leya ngangikuyona, but at the end of the day people bekwazi ukuthi bethatha ama feelings ethu bewezwe nabo ukuthi hey khasithi iyo phinda. And then when there was a balcony, Mondli Ngcobo was a producer behind. There was a balcony endlini naMondli Ngcobo. Bengilokhe ngiphuma ngiye ngaphandle. Ngifika ngaphandle ngifika John. As umuntu uyakwazi ukuthi ingoma isaqhubeka ukuthi you know what? Le ngoma lefethu ikhona lapha yakhona. Ngiye ngaphandle ngibuye ethi uMondli Ngcobo next wozo omunye uvujile ngibuye sibuye. So it was so nice. It was so nice, yeah. All right, we're going to enjoy the album. Ngifuna ukuthi sithi nje ukuthinta kancane, sinibonile izithombe zenu nisemhlangeni, sinibonile futhi ukuthi niyintombi ezihlolwayo. Ake sikhulume kancane ngokubaleka, especially for umuntu wesifazane osemncane osekhula, ukubaleka kokuziphatha kahle. Nikubone kuyini nini? Sikubone kuyinto enhle kakhulu because when you get in the industry bayitshela ukuthi hayi laba Hey, ukhona othe mengithi nina nihamba umhlanga nintombi ehlolwayo wathi in our industry ayingeke ayikho into enjalo. Kuyenzeka futhi kahle. We have a lot of kids abaku industry abayizintombi abahamba umhlanga sihlangana nabo. Sithi awuna senkonzana bayafihla nibona. No abafihli baningi nje bayiveza futhi nabo bayasho ukuthi wele sikhona nathi. It's so amazing ukubona abaculi esinabo kwi-industry ingane ezikhulayo. Ingane ezikhulayo kwi-industry siyibona lephethe umhlanga zomisile. So kuthina lokho kusho kukhulu kusho ukuthi kukhona abasibagqugquzelayo nathi ukuthi bephushe beyiphathe kahle. Akusho ukuthi ngoba usuku umculi manje kumele uyilahle. Uyabona usangakwazi ukuyiphatha, usengakwazi ukuqhubeka uyiphathe kahle, uhambe ngendlela okhuliswe ngayo ekhaya. And kubaluleke kakhulu ukuthi intombazane igcine, ihlale, ubone, akhabe kekize ngawe. Manje mhla kukhona ke oshadayo noma mhla kukhona ocelwayo ngoba phela nihlukani guys. Niyoyimisa kanjani ke? Noma umuntu ashela futhi ushela kanjani? Uvulele room ntombazane. Ayifuna le room yakhe la. Ushela kanjani? Fanele anikhiphe noba u2. Kwenza kanjani? Like no, isinto phela besithi if ushadiwele washada wo2 but uyakwazi ushada leli linye ngeshumi and then mase sezolobolwa lo ulotsholwa kumkhonyana mhlawumbe ongithi mina owaloya ezokhipha imali and then hambe ekhaya bathi kwenzeka njalo kahle it's not like abantu amawele ashada u2 or whatever usiko nje ukuvela ngoba ufuneka sithathe so uma unemali ngempela ke kusho ukuthi so mase kube khona isiqhuma maqu kusho ukuthi lo muntu amefika uzokhokhela abantu neba2 yena lo muntu angani isinto sithi uma sishada thina umuntu ozoshada uwele kumele asikhokhele soba u2 but menganawo amandla kumele yokhanyisa noma ngeshumi kubuya ishumi lakhe ngale kodwa mefuna ukuinvest usengayikhipha yonke ngizoyibuyisa imali yakho but bese nenze njani uyosala omunye uwele omunye ahamba ayokwenda kuyoba kanjani? Are you guys willing ukuthi nihlukane? No umuntu othandana namawele noma onamawele he or she have to know ukuthi uyiphathi yami uvi. So mangishada ngelapha kulo muzi kusho ukuthi khona une room lakhe ngoba lo muntu abafethu une room lakhe lapha. So usibaru uyazi ukuthi uwele noma engafika ngo4 mase ngikhumbule ngisho ngo2 mele ngiphuma nami ngiphelezela uyangifuna wakithi engazalwa naye musu kuba nomona. You know we've seen amawele ekhona agcine eshada umuntu oyedwa. Would you guys be willing to marry and be married to one man again?
asigagazi Asikaze sicabanga, sithole in that situation. asigagaza Asikaze because sicabange kanjalo. anibonakale ngathi nimisela ukuthi nyoke kube khona omunye ozophila ngaphandle komunye. Yeah, phela kuyenzeka uwele ngabe sekhaya but angivashele manje sefuna ukuza ngifuna umuntu ozongivimba Got ukuthi you. ngiboniwele lami ungangivimbi sibari Got you. mawukuthi uzobe usushada noVichi le video lengikuleza makuthiwa uyoshada nangu angivinjwa Ngizokutshela ukuthi hambe uye ku YouTube yakweGagazi mase uyayibuka egcineni. Ayisengiqalile guys siyabonga kakhulu bekumnandi kakhulu ukuhlala nani nibahle man niyathandeka umoya wenu I you. really enjoyed myself around you so Thank you ngiyabonga so kakhulu much. ukuthi nize nizosivakashela and we're hoping that your album will do exceptionally well and that Rhythm House Records as well nayo it's zagangang okay so let's close it off any closing remarks before Sival. Siyacela ukuthi abalaleli emakhaya besupporte iRhythm House Records khiphe i-album ethi Mcabango sibonga kakhulu abantu ase already streamed inamba ezinkaka ngiyakwazi ukubona nawe lapha thank you so much for supporting Daqwabetins album iphumile and for those who wanna be in the music industry don't give up keep on pushing uzofika yeah nawe usekhulumela uvi Useshaye yonke ke ushaye yonke kodwa nami engifuna ukudlulisa ebantwini ukuthi imvula mayina awume endleleni ngenxa ukuthi uyami ugijima kunjalo uze uyofika ekhaya noma kuthiwe inkinga zikuhlasela kangakanani awungamiswa kuzona gijima uyofika lapho ufuna ukufika khona siyanithanda emakhaya niqhubeke nokulalela umculo wethu and thank you so much Gagasi FM. Thank you so much, Gagasi FM. And those were the Q Twins. You can listen to their album, but you can follow us at Gagasi FM on all social media platforms. Download our app as well, where you can find this interview and so much more. Until the next one. Gagasi FM.